nikhulumile wena uwotshela uSiyabonga ukuthi Siyabonga yenza. Ejaktini abazogada. Akususiyabonga kuphela ohlala ejaktini. Ngoba uzwe ngokokezi ukuthi asiphume Siyabonga. Ngoba nake efunana ukuthi nali ikhadi ngoba liphethwe yimi. Ngiyazi ukuthi amantombazana umfana waphuma naye ahlala naye. Akusenamali esazophuma endlini. Ufuna ukuzimela njengendoda naye azimele. Uzayimela lapha ekhaya. Sure. Hayi ephume nawe. Angeke ngiyazi ukuthi Okay, kusho usaba if awufuna ukuphuma ke kusho ukuthi ikhadi lizoza kimi. Okay, mamelake. Mina ngithi awuphuma. Yena uthi uyawabu. Wena uthi baphuma. Siyaphuma. Wena uthi. Nawu senkingeni mfana. Mina ngithi nami ngicela ukuphuma. Hlulekile. Hayi. Sho ukuthi then uya decide wena. Lezi zinto lezi ziyala. Sure. Ngiyabonga. Njengoba ngibamba le khadi ngijabulile kakhulu. Hey, ngoba sesokwazi ukusenza izinto eshoda ngazo. Sokuzokhalisa sami isicathulo ke manje. Ufila jwang? Ngifila sad because of kamuma already high right wabona. So, akyo grande nyana but ana kunze ya moledi ke tlambulela khadi yae ke tla ba grande. Ngisayifuna. Eish. Ayike. Angasanginiki. Kubhlungu ukubona umama akhala inyembezi ngoba inyembezi zomzali azikho zinhle maziwela phansi. Mama, I really hope ukuthi ungavula inhliziyo uba cleanse the proper way. Ngoba the way that they did it is not right. And I'm sure maybe ukuthi ni end up baby mama's boys iyo lesinyama lesi. Lesi kuluma ngazo. So ngicabanga ukuthi mama, I mean, you are the anchor of your family, and I think ukuthi blessing yakho can go a long way, not for only Siyabonga but for ukokethu no linhlokolo jakho. Ngizothini? But ufuna ukuthini? Benza bakhonayo. Dewe bona bebona ngakhona. Yeah. Ngiyabonga. Ngifundile nje ukuthi fanele umntwana akhule kube khona isikhathi la omnikeza ichance khona ukuthi naye ayibonele. Njengoba umama manje athi uyasipha ama blessings mina noSiyabonga yo akihappy ngijabulile because uvulile inhliziyo yakhe yena futhi asebuthile ukuthi usebangamele azimele as indoda ke manje. Ngijabule futhi ngiyabonga futhi ukuthi umama akwazi ukuvuma ukuthi lokhu kwenzakale just nje kuphela kube nepeace. Yeah. Ngi-excited at least manje kuzoqala i-life entsha nomuntu wami nomntwana wami. Akithi alinya kushapa hug yana A1 and I think maybe this might be the first hug between the two of you. Mara yeke hug ya truce. What's that truce ya peace? No. Aye. Ngiyabonga gogo. Beautiful.